Nginibingelele ngiphinde nginamukela nonke abathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela zona ke indaba ehamba phambili njengamanje sekuvele ke okusha ngayi lapha na ke uSiqwayi kanye nalo ke ithimba lakwa Blue Nation ke ezakhuzani ke umfowabhongosi sokhumbula ukuthi uSiqwayi ke ukhethwe njengoba ke ebevote kakhulu ke lapha na ke engomeni ke ezohlukanisa unyaka okube iyona ke ingoma kakhuzani ke ehlukanisa unyaka wahlomula ke imali engango 50,000 ke yena ke umncedisi Siqwayi umfowandlovu okuyito ke eshiye abaningi ngebedidekile njengoba ke lapha na kundleni zokuxhumana besayibuza manje ukuthi ngempela ke uSiqwayi ke uyithathe phi ke imali ke yokuvota kangaka evotele yona ke ukhuzani ke engomeni ke ezohlukanisa unyaka bathe basadideke kanjalo ke abalandeli bomculo maskandi lapha na ke ekundleni zokuxhumana ukuthi ngempela uyinike ukhuzani le mali bese qhamuka ke umfowazwana umvumelene uRenke naye uhamba phambili lapha na ke kubalandeli ke bakhe ke ukhuzani washo ngempela ukuthi thina lapha baguqa ke sinamasuku amaningi okulwa ke impi yokuba ke sinqobe njengoba ke sinqobile ke futhi ke ehlukaniseni ke unyaka senze kanjena ke thina ke kwaguqa kwa Blue Nation sithathe ke imali ke sayinika yena ke lapha na ke umncedisi ke umfowandlovu ukuba ke azivotele njengoba ke abanye bethu belokhu bematasa naye ke nangempela ke wavuma ukuthi ke bafowethu cha ngizowenza ke wona lo msebenzi ukuthi nginivotele ke fakani ke imali nangempela ke sayifaka ke imali sabe seswina ke kanjalo njengoba naye ke esehlomule wona ke u50,000 yena ke umncedisi umfowandlovu simbongele kakhulu ke umncedisi umfowandlovu ngokuba ke ahlomule yona ke le mali engaka ukuba ke avotele ke ingoma okuyiyona ke ehlukanise unyaka bezingakwembukele besilethela namhlanje sesohlangana ezathi comment section sizovula ukuthi ngabe wena ke ubona kanjani le mali iphume kukhuzani na noma iphume kubalandeli ke bomculo kamaskandi okanye abalandeli ke bakhe ukhuzani siyabonga.